Oh, ya ngale khe. Sengitshala makepa kanje. Yeah, sengicabangile. Mina bengithi ama 350. Man guys, ya sengicabangile. Ntanga musingicabangile. Mina bengithi hamba ufuna kahle kahle umlando. Hayi tangiyekele le ndaba. Sesidlulile mosibuyo ngita le ndaba. Yayibona. Ngihabo. Wula. Yes, wula awusiya nyama ngenkani mara precious. Ngisathi bashilo la bathi nina nizongenza kanje navele nangenza. Guys sengicabangile. Umuntu ongibona ngathi ngimnyama kaphume kule live yami. Wula lapho X style. Oh, nisisiyajeka nasoda. Awuna sihle kanjalo yabo. Ngiyaphinda futhi. Mike ngizolalela bese uyangikwatela. Uzolalela bese ngiphonsa Hayi ngedobeka. Ni emuzi agive up awufani njengani. Yo, it's okay, Bubu. Thank you, I appreciate it a lot. You are the first gift today. I appreciate it, please. Hata abantu basema grooving, shuta bangina abantu namhlanje bafika musala ukukabana phela. Yelo melo, hola. Lo muzi fika kuphela bese yathula. Yo marubu mfana. Bubu. Yo. Thank you guys. Awuseki kabe esikhulumeni. Uyambona ukuthi akanandaba nempilo. Uyambona kafa. Ni drama yazi how mfisi ngani. Thank you Igwe. Uthi wa isibongo sakho ndoda Igwe. Ubani? Angaseyindlile isipilita. Yini? Ishama trope ni drama yazi. Awe lapho sihle kusenjani umaro. Makubu mfisi. Bubu rich ne? Awu rich. Mina phone. Angabese ngithatha ama-picture kancela lezi Azibili tabantwana. Manje dwana which filter ngoba wena awukho so. Cha ngifakanga filter futhi nginje. Ngifakanga filter njalo. That's why I don't use filters. Atabuya la kana sana. Wona musu balanza ngifocus paint wana yaka. Ngiyabonga nje amuyazi. Awuyanga FNP nje yami. Ngiyacingeke ukuhleka ngoba ngibonza lo Lesi sicula wasebenzela. Angizwasethe nje yami. Sikhuphuka ama viewers nje yami ngizwasethe ama request. Kuleka nje zami. How always. Kanti alien awungeni ngani mfethu? Uyabona sositshela ukuthi uthando balulekile. Yeah, uyithi waling bro. Waling pizza understand eksemzini kamba kanjani kabe yami? Kamba kanjani futhi? Hi sihle, hi. How are you? Nami singasebenza Angina voice, iphi voice wena khudlana bese siqhumela abantu abaronye. Bese umunye labantu itha sure sihle selunga. Angakutshela lezi sibhadala umuzi, awukuthi usidalela amathisi. Atangayimi ngidlala exclusive manje yini kodwa. Ngiyabonga pretty. Ngiyabonga nalo ngisukayo babadubula mzini sport. Kulu yaza ikipa yaza.
walushayela isidala ukwazi ukuthi siyasithanda sinqese zizwa letimpolo sinqese ngiyangiborekile la hambe nabafana ngifuna ukwenzeni ngifuna ukuvela akusho ukuthi ufuna ukuvela tangasibusa tangalena uzwana abantu abapapa eyayitaka yimbi le enye yes ngathi podcast nke onda nayigwele ke manje nimbonile unjani guys nithini ngaye nithini guys ngani ngipheni imbono nithini ngaye tangasisa lezi tangalesile sengihlulile tangalena sengiveza lana sile bani ngihlulile akugwerunye ngijwayela nangubhani princess high ishivali lapho ha bathi ndoda wena ngazi wena ngenza ngezela bashongo next yo ay kuthengisa zamenye boy esekiste sale uzosikhulumela ngiyofaka ikhulume nasethuneni ngiyofaka esihle buya nge-10 lakho ha nge-10 lana nami nganyane esisitolo la ndoda nge-10 ubani liqala nge-10 bani ngingafaka inamba yami la wonke umuntu wangitext awu sihle kuseke ntwana yami kuseke abza manje wonke umuntu engintwana yami ubani ukapha Sulane from the ngiyakubona inyama nje ngiyifake la i10 magasa hey sihle high so I have to live your life it's my time to sleep out kodwa mfethu okay kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi bukhona umsindo madoda ngiyabonga kakhulu ukuthi bukhona hi sihle hi mshayi wendawo ngoba siyakuzama sihle uyangicaba mina mos isibandile nje angikwazi nokukustoka manje ngibona into ongikhumbuza ukuthi uwani kodwa uthi yini nazimina hey sihle hi sihle bashayi la sangizoswe ngibashayi lapho ngibaphaula yini ngeke kuthiwa ngenzeni manje badomuzi domelayo amathina lokhu na since sifikile la ngifuna music phela ngani oyinomuzi awenza kusayeza oyinomuzi esengilwayo ya sihle eksekusenjabulo sihle lunga paper 2 ekselunga njami khamba kanjani ngichaza mase ungazongijwayela masimbela mfethu angizwani umuntu ngijwayela Monday is back to school guys singenaphi bayani maphosi ayinena tangiyangibula le rather ngikhaza my coffee okay next bafethu abana amafoni angena ama-aux amconnectini right yacela tamtshela abekezela ilangeliwani hayi baba silanga ngeke tanga 1 day tanga uzomthinta takusasa ngesikambani ntanga yo sibo ngiyabonga amusiyacela umuzi tanga ungahambi muzi uyabona tanga kodla lama exclusive tanga ngiyabona manje kuze DJ yabo sibuda tanga usibuda ushangele ukhunjani hip hop faka yona angazi ngibona ni hip hop wena angazi ingoma zakhe iziphi sibuda ntandoda ke ingoma ngathi sikhali CD ne scratch ntandoda da yadlala ihali abana amafoni ngina aux vele sihle wena abana amafoni angena ama-aux ngakuthinta kayiwanda ngohospital ngizoloka aqhubeka oho nakungiyezwa kuwe mos mina ke easy kubamba ngama-hits kuphela mina hlanganisi hayi nkiyama nje ngifuna usengithi ngathi amakhemereni hello sihle hi khambani indoda yempama uyazi bhuti wami iyona le ndoda Tamuzi siyacela umtshela bekezele tamuzi tanga sancenga yena la
Otilili zangathi. Ngiza ngomhlolo. Ngakhalisa nisa tani. Tangani kunjani yamntanga. Bubu angakhohle yazi. Ugebhu wangi. Isiqhamuke kuyile ngoma zothando tangini. Ngizeni ngiveze wena kuzokala wena. Ngikhuluma nani. Ngikuba ngumsindo uzokala la. Talento le labantu ababeza manje labo mabamika ngani. I like your door. My door. Thanks. Akhumbula space fakela kitchen list. Lile zangoma. Left and right anishana ngofonke kana. Wemdlalosi. Angene lo azokhuluma. Angingani konje Christmas. Bafakwa apho. Uhlelo sangene. Angisabi ayimele yami. Mashiya boyisayithu bafuna senza nini? Qalile speed not namhlanje. Nini ke? Ibenza ngathi sike sawenza lo mkhumwa zongidakela. Wosh ikubani azongidakela no post Japan. Ngijwayela amasimbo wosh ikubani. Uphethe umjovo kawo. Yimi umjovo njalo. Bandile. Oyehle. I'll fuck Oxlab. It's already Oxford. Unkali ngoma nje. Phutha mntana. Kanjani Qondile phutha mntana kunjani? Ngisaphila wendoda ungisukeli yabona namhlanje ngisopa ungisukeli Zwana. ngisopa Uthi ngubone kahle. ngisopa Kunziya. namhlanje ukuthi ngisopa namhlanje Ngisopa. utshwala mina ngibenza so wenzela into Awuthindi. wenzala wena udonte uzoza kumina Wathi kumina ngithi. Ngangifisa umcimbi wamajiji yabona namhlanje ngisemajiji kini namhlanje Ngoba wena kwakumele uthi kumina angikuphelezele kulowo mcimbi. Wawungasho ngani kanjani? ngangaze lapho mina ukuthi iphakethe lakho lihamba liphelele Zazejabula lengane zakho. Zazejabula lengane zakho ufika. Zazejabula lengane zakho ufika nenkunzi. Yezwa ngisini. Hayi ba. Athi wena ngabona nje usuposta lapha zakuvimba ingane ngicela ukushutha nawe. Into yonke indawo mfethu manje. Sekumele ngiphase nibe zigansonto zami vele. Mara kuthi. Awufaka crash yami lapha kulula. Ubani le? Sendele invitation. Uyisendele. Awuyona moderator kanti Lezibotho. Unzama. Kusakho nje. Ukuthi awufaka crash yami la kulula live. Ubani lo crash? Masopisi. Angathi offline. Masopisi. Offline. Mina mfowethu ngizokutshela uyanyanisa. Akunendaba ke. Akunenda offline. Mina lengane abo. Nasikekete le yangane. Imithi sayo kahle kahle. Kodwa uyithandela intombi yami uNzulamithi. Ayithatha cabana la. Nasikekete. Yo nanje. Usihle. Buya la. Uyazenza lengane wena sathana. Uyazenza lengane. Ngiyakutshela umbuze emfethu ngamanje mazombuza izovela ibhede izovela ibe yimbi uyangazi nawe ngithi mana wako wayeshela lengane invite mina lapho ku live tale nathi la ngithi mazondo awuchazi phela nami ngomfuthi yakwazi yazini khona ngizokutshengisa bona hayi awusengihlula mina abomfuthu kodwa akasi woza ngikutshena akusingane igijimayo liyakhululeka
ukuthi nami ngathi mangiyibona ngachazeka because ihlala ngakithi e5 ngathi mangiyibona phela angikwazi ukuthi ngibone intombi enhle bese uyazi nawe ayilalela mana ke mzala mana ukuchuze nje lapho mzala intombi yami ke le mzala ungalenzi iphutha mzala ngiyakwazi lokho ngiyakwazi aha lokho ngiyakwazi mana kodwa khulileka ayisekho into lokudlala isihlanganisayo mina nale yangane ohlanganiseni nayo mna alutho umngane wami hayi kukhuleka live ngifaka kwi-story push live ngifaka kwi-story push ngifaka kwi-story live khuleka hayi umngane wami lo wesikekade ufuna intombi yami sikekade angiyifuni kwakumngane nami ngizokukhupha mfana wami ngeshizolo ukukhupha ngeshizolo mfana wami emini kubuka abantu sakhona ngoba ngithi salikubhela ngoba ngithi salingcwabi ishizolo lalela ngisho la emhleni ngihlangane nenhlamvu ngithi ngiyahlina lapha ekamereni lami zizodla umuntu yes ithi ngihlangane nenhlamvu ungalenzi leyo phutha le asikwazi ukubulala umuntu ucisha umuntu wasegcekeni kumele zihambe ziyothuma uphuthu ngaphandle le yangane ngiyayithanda yabo le yangane kwethu le yangane ungale uzangikushele webhuti lapha nawo lahlanga lapha le yangane right khuthisele yona wena hayi ngiyengizwe noma sikhuluma wesikekede lapho hayi iyaphila le yangane siyaphila le yangane awulo zolo lole amakeva athi amakeva ukhuthisele i-rice le yangane i-rice kakhulu i-rice le yangane ake ngivele ngilale lapha ngaze ngibhede uMasompisi uzangena lapha ulele futhi uyaperform ngithi yazi umuntu artist ngithi yazi artist futhi uyaperform lo muntu unama bookings artist lo muntu khumbula phela ngifuna ukurequesta manje akazi phela sikhulumanga uwe nemanager yakhe abazi Mondli ubabzo ngishiyetha kanye futhi njengamanje mina ngisesewethu impilo ya futhi awuthinte lo manager leyo WhatsApp ngiyabona ngathi ngehlise nama-viewers ngathi ngibaleke alright khulileka bhuti umntana sisona azo ungayiyeli yangane wento ngiyafuna ishaya ama-video lapho wakho we-podcast usangidinga sisazokhuluma ngizombuza sisazokhuluma awuthulisele zifebe zakhe lapha emfuni niyezwa manje bathulana okay uma ukuthi usangidinga ngicabanga ukuthi next week ngizobe ngi-available next week alright ngizokhuluma naye manje uthi ngibone futhi usayikho online from Wednesday from Yeah. Wednesday offline ukuthinta-ke khuleka uma ngibuya lapho uCakane ngizothinta bese sizama ukuthi siyenze lento yakhe eyathanda ukuzenza ingozi athanda ukuzenza umuntu ohlala ngeNzakane Futhi mina ngihlala ngiyonke indawo sothi yafona ngenye imini ngitshela ukuthi kusesentini uthi yafona impilo yakhe imatasa le ngihlathile angoba impilo yakhe imatasa izikathi angizeni siphi isikokwane siveze Bye bye. uyazi thanda olunye bhuti oh guys it's me again hi chalo issues hey boys yeah oh right angisalalile umuntu le Tabi ngifuna ukufaka ukiya la sika offline
Sanibona guys, sengwile. I'm back here on the comment section. Can you please all comment? You are now listening to Sihle Nhlapho on the maneza when you tell up ka. Ngicala lukuzana 1550. Woy material.com. Bafisa nizipha amagama e-email. Kanjani ngiyaphila ishalo sikunjani mama? Khamba kanjani kahle bhuti khamba kanjani ngezwe ku Mr. S awufike sehleka nje General Tabs Bafethu comment fast umakhelwane uyivali wife Makhelwane uzoyicisha iWi-Fi commentani mafisi Awufizela mshini muphi lo ngoba ngathi angimazi Okay guys, kan nehlelani mangisu Black Superman uyashana njalo akazwani umuntu umjwayela amasimbi Nhlapho ekuseyobhuti phama kanjani the black tooth lala mara mamitha mamitha kangene la ngimboni nginomsindo naye mamjona Izimnyama ngenkani awusho mina njalo ushela indlwazi ngishalo ke ngabo maswele Ngisha Pirates banginyama Pirates nginyama yazo baby chief nje Now do the favor me ele okay that's fine that's why Mujani Uzoshamina Inanga ukuthi ushamina bafethu Lemkolo yini Ungashamina Sebrawami sekhamba kanjani lubaba lo ngeke alunge kuwe kodwa mandam uyazi ngamakale lona Njani impilo bafethu impilo ayimnandanga Bani hi sengicabangile bafethu mina bengithi ama 350 wonke anintotha ngifana nalo mfana
Yankomseshu, yebo nqima. Alien goods. Man alien kanti ayangangeni. Usiyangixoshela alien. Hey ntwana, hayi nkatheko, wisho nkatheko. Hi. Fani. Awufitha mala ama-viewers ehlangana. Sengicabangile bafethu zonke umuntu ongifollowayo akangifollow. Wonke umuntu ongangifollow la kule live akangifollow. Amastasi ibhorekile wangibhizni live nguvale ne. Sokhuluma. Mara yithi bafethu siyosibeka. Sivalini yapora namhlaba. I love you. Hello dear. Hello dear kanjani ngathi uBotmane ngithi ngudear kanjani uBotmane wawe. Unjani? Hi. Muhle ngiyabonga na umuhle mabho. Nagabaza ngizoluthi. Uzovela phela umuntu abakubona. Kafana lokungeza abafika mina yabazi baba. Yabo. Aklogi. Tula manao. Sitsu. Bro, I love your videos. They are so fun and why always fighting. Na ngikhuleka nzima mfethu ngiyabonga ukuthi sana mafita kodwa ngikhuleka nzima. Ikona okwenza ukuthi ngihlale ngilo lo. Ukuthi uyaphila bro wami ngiyaphila njani khamba njani. Sengicabangile bafethu. Wonke umuntu obukele live akafollow. Sengicabangile wonke umuntu obukele live akangithenga idatha. Kathi ngimsizwe. Cha bengidlala angazi ngangena ejele ngisamncane kabi ngiyacabanga kakhulu na awuluhle face ngicabanga content ngicabanga into ezongihlekisa kusasa into ezenza nje ngigijimela uyobuka TikTok kusasa usibize ngabusisi bamaseni mfethu kodwa vele hawu awukuthi vele ngiyadlala kodwa guys angifuni ukuba homophobic or whatever sengidlala yonke into engipostayo nje ngiyidlala ngisiyo futhi personality yami nje ngibona lapha emavidweni Imadana kuphela na inkinga la ngisunderstand kwenzakalani. Madana isaphuma phela le ndoda la. Imile ngathi network ayenzi kahle. Oh, time out asihambile sihambile. Uzophula takhola leyipushekayo izobaphula isiphi. Tona yami I like your videos. La njami nami ngicwele ngiyakukhumbula sukuzini isikekede. I remember you boy. Bitangeke. Yes. You. Ansende phela manje ngenze njani?
How did you feel amatrakuswana niyazi na? Oh nayi umuntu obaluleke kakhulu empilweni yami. Oh. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila ukhulumela phansi manje. How are you? Ukuphi? Hayi neswekara kujani yahlupha yabona. Boka muso. Nesweke yakho mfana, uriya mehlupani? Yebo. Ningitshela ukuthi ngonyathe manje nje lokubuka. Right. Ngishapho na? Yeah. Songathi ukukuna. Masongathi ukukuna. Yini manje Pokemon? Bobuke koshi. Yeah? Alright. Si mali ngeke sofuna ukuthi. Ufuna ndo? Ngindile usimjoli madoda yini? Bamsisi. Guys, follow lo kunjani la? Wonke umuntu mina sengicabangile. Bengithi wonke umuntu la ka follow the altar. Yeah. Altar. Good. Yeah, Ego. Oh, Ego. Ngeke ka grade 3 mfethu understand that. Yeah, ngeke ka grade 3. That's why nginama issues angaka vele ngikhula kanzima. Otherwise sharp. Mkonuko kunjani? Status. Ufuna ni? Mkonuko ku status. What? Yeah? Kunini lo lesibhedlela? Yeah, ikahle. What? Isho ngisho kwagesi la. Imadoda. Nama-feet, nama-seizure. Angikuzwa mina ngizofonela kusasa ni. Ngizongixoxela kahle. Okay, sharp. Madoda la icimbi phela le. Ngivale ne live vele sharp ni. Sharp.